Sibingelele kubalandeli bakamkhulu Mngomezulu ingonyama womsamo. Cha, namhlanje ngithi asiqhubeke nesigaba sesibili noma upart 2 womsebenzi wokuzalwa kwembethe. Njoba kwivideo yokuqala sike sachaza ukuba lembuzi yokuqala sithe nembuzi enkulu kwenziwa njani, iyahlinzwa bese sihlinziwe yabekwa la emsamo sekukhona manje konke ukudla kwesintu okuwamadumba, ubhatata, zinkobe njalo njalo, bese kuba nezibani lezi sikhulume ngazo ezimise iladi la emsamo. Sekuyothi uma sekunjalo umntwana uyobe sembathiswa ke lo mhlwehlwe umbathiselwa nina ngoba sekuwuluphawu lokuba usehlamlukile ngenyongo wa usebuyiselwa phezulu komzimba wakhe. La bese ke kuyaqhubeka leli gobongo elisokhwe lapha umelaphi. Asicacise indaba yegobongo. Abanye igobongo elimiswayo ke becabanga ukuthi igobongo lemoya, abanye bethaka umjiki, bethaka umndaba, bethaka umnono. Cha, akuhlangene lokho. Ukwembula linegobongo lawo lobulawo bomhlophe benhlahla. Kungani ukuthi ethembula ingubo yakhe bese kumiselwa lobulawo bemithe emhlophe? Wenzela ukuthi inhlahla yomuthi imsebenzele, ngoba phela lo muntu ozala wembethe uma engembulile ingubo yakhe awukho umuthi omuhle omsebenzelayo, kodwa imithi egadlwe ibhekiswe kuyingena igijini. Yena mayethi uyaqala usebenzisa umuthi awumsebenzeli, ngakho ke kusuke kuzovulwa futhi nenhlahla yempande ukuba phela umsebenzele. Ngakho ke uma ususokhiwe lo muthi lapha, imithi emvamisa okumiswa ngalo msebenzi ayiminingi, ngoba ke kufaka kube imithi ofana ngizoyibala nje ngingeyikhe yonke, kodwa ukuze nibe nomqondo ophelele ukuthi inhlobo yini imithi. Kukhona onhlahla emhlophe, uvuma uyafakwa kancane, umadlozana uyafakwa, umanza mhlophe uyafakwa, umavula kuvaliwe uyafakwa. Ileyo mithi leyo. Abanye umkhanya kude bayawufaka, kodwa ngike ngcome ukuthi umkhanya kude mawufaka ufaka ube ingcosana ungabi mningi, ngoba ujike futhi ukukhanyisele nalapho kufanele ngabe uyavikeleka khona. Uma selimisiwe leli gobongo umelaphi okuwubulawo lobo bakho bokuthi uvuka ngo-12 ukukhulumisa ekuseni ngo-4 o'clock uyavuka uyophalaza bese uyageza. Futhi uma uphalaza ucaphuna uzophalaza ngakho uphinde ushiye uzogeza ngakho umzimba. Uqikelele la makhaviliti alomuthi ukuthi uyawaqoqa kasabalali noma isikanjani, uyowalahla noma uyowambela la kwazi khona wena. Bese kuthi ekuseni lingakaphumi ilanga, abalapha ekhaya manje obekhuluma empepheni ophethe idlozi la ekhaya usezothatha lembuzi ehambisana nobulili balomntwana owenzela ingubo. Njoba ngike ngachaza ngathi uma ungane yomfana sekufunakala isiphongo manje esahlamlukile esingakalandeli imbuzi, esingakakhweli. Nakanjalo uma kuyintombazana kufunakala manje umthokazi ongakalandelwa ziphongo, ngoba kumele lo mntwana ozele ukuthi sizolungisa, sizowembula, sizobonga ingubo yomntwana azalwe nayo. Kwakufanele yenziwe lento enensukwana ezela. Bese ke uma esekusile lingakaphakami ilanga, lezo ikhathi kuswela ku6 ka 7 sekuzothathwa lembuzi kuyo nasemsentshoni nabasekutheni sizobonga. Uma kuthi lo mntwana wakwamngomezulu, nina bodlakadla, nina bojama bonke abayinkosi, sizobonga mina bolubele bomsuthu ukuthi nisiphile ingane yenhlahla. Ngakho njengoba sishwelezile ngayizolo, sacela ukuba ingubo yenhlahla yomntwana ibuyiswe kuyena. Ngalembuzi sesizocela manje ukuthi ke sesicela yembuleke futhi siyabonga kuba senisiphele lo mntwana inhlahla yakhe. Ithi ngaqeda ukhunywa lo mbuzi empepheni bese iyaphunywa iyethiwe kahle, kukhishwa inyongo yayo ibuyiswa. Mayibuya inyongo yayizala, lona uguqile la ngobuhleni nalomhlehlo wakhe uyobe seyagunyulwa lo mhlwehlwe
ubekwe lapha emsamo. Mawubekwa lapha emsamo sewuzothatha inyongo ifakwe endishini ahambe ayogeza. Uma ebuya ukuyogeza, uma ugezelani ngale nyongo, ugezela phela usehlambulwe lesikhuphe sale ngubo bekade bemembathise sona ukwenzela ukuthi inhlahla yakhe kungalokho ekuthiwa ikhona inhlahla kodwa manje ayicacile. Kuze inhlahla yakhe ichume icace, ingakho manje sekufuna manje ahlambuluke ngale nyongo. Uma ibuya sekuzosikwa iqashana elincane lixuxaniswe nomhlwehlwe lapha nomhlwehlwe nempepho. Sekuthi njalo uma kukhona into ayifisa lo mntwana obese sike ehlanganisa. Uma selisikwe leli qatha labekwa kule mpepho bese othatha idlozi la ekhaya ashisa impepho bese ngaba sekuthi nanga umntwana wenuke uzoyicelela kini. Ileso sikhathi ke la sezosondela lo wenzela umsebenzi ebese khuluma ethi nina basekutheni ngiyacela ukuba ningemukelise ningifumbathise lokho engangizalwe nakho. Inhlahla yami mayibuye ixhumane nami. Konke obuhle naningiphe khona ngicela ningibusise ngakho. Uma sekuqediwe lo msebenzi ngoba lembuzi yesibili ayilala ngemsami le yayizolela lemsamo seyizobuyisa isikhumba sayo bese fakwa isiphandla. Uma lo msebenzi lo mntwana ewenzele konina lume okuwukuthi kuvelile ukuthi inhlahla uyiphiwa basekhaya komama, isiphandla salo msebenzi uyofaka esandleni sokunxele. Kodwa uma lo msebenzi kuvela ukuthi inhlahla uyiphiwa bakubo lapha azalwa khona, isiphandla uzosifaka esandleni sokudla. Emva kwalokho zobe seziyaphekwa lezi imbuzi. Kayiphekwa ngebhodwe elilodwa, ziyahlukana kodwa ipheka ngelanga elilodwa bese mase ivuthiwe inyama isiyabuyiswa lapha sekuyabiwa sekuyadliwa. Kuyaqikelelwa ke amathambo alezi imbuzi ukuba inyama khona iphuma ngesanga ongenani ngadliwa isale la bese yaqoqa konke lamathambo ashiswa abomlotho bese kuthatha umlotho walamathambo unikwa lo mntwana. Sekuyothi noma yinini maye ezizwe ngaphilile kahle uyosebenzisa lo mlotha, noma yinini mayibona into zakhe ezingahambi kahle uyosika iqashana lalomhlwehlwe ashise lempepho acele esidalweni. Kubalulekile ke lokhu ukuthi ngikhulume izinto ofuna niziqaphele uma umelaphi kwenzela lo msebenzi. Umelaphi uma ingubo isibuyisiwe akasawuthinta umhlwehlwe uthinta umuntu walapha ekhaya ngoba iqashana elincane lomhlwehlwe elithathile umelaphi naye usiyosizakala ngenhlahla yakho. 2 ake silungise lokho. Khona umuntu othi kimi emkhulumi ngomezulu ngonyama omsamo ngihambile ngayohlola. Wathi umelaphi ngoba ekhaya ukho umsamo angiyenzele isigodlweni sakhe. Uzwe ungavumi mntanami ngoba lo melaphi uyaqola ufuna ukudla lengubo yakho. Akukwazi ukuthi inhlahla kwaDlamini ngazobonga kwamngomezulu basobha lapho, kodwa kufunala ungamani ofuna usibongo ofana wakwaDlamini ucishe ucelele kulelo thongo lakhona nakhona awuvele anizofika uhlabe nje ufuna uqale kubikwe tshone nabosi bakhulu cha kunomntwana lapho uthi ungakwaDlamini uzalo obani uma kukhona omkhulu abaziwayo sizomcelela ngoba uyisibongo salapha ekhaya naye sizomcelela ukuba ucela uba ukwenza nawo umsebenzi. Baningi abantu abaphelile benze igodlweni zabelaphi kube eminyama kakhulu. Lo msebenzi awunqanyulelwa, awenziwa ngembuzi eyodwa. Lo msebenzi awenziwa ngenkukhu noma sekuthiwa amandla awekho kangana na ukwazi ukwenza ngenkukhu. Uma umelaphi ethi hayi sizowenza ngenkukhu udlala ngawo. 2 awukwazi ukuthi umelaphi ungazalanga wembethe ucabanga ukuthi uzohamba uyombulela umuntu inhlahla wena yakho ungayembulile. Uzumkhanyisela kanjani inhlahla wena uvela ungazalwanga nayo, wena vele usebunyameni. Ngakho ke qikelelani bantu abami ukuba umuntu ogijima ethi uzokusiza. Ngikhulumile kwivideo yokuqala ngathi uma eyohlolela umelaphi ethi wazala wembethe akakuphendule okokuqala ukuthi sewubani lesi sidalo sekupha lengubo. Ukusiphi isigaba sokuzala wembethe? Iyini lenhlahla yakho? Izinto ezintathu lezo kufuna uphume unawo umhlahlandlela wazo ngaphambi kokuba uqale
uyinikele ukuba uyahlela ulungisa lokhu noma uwenza into ethize ehlobene nengubo yakho. Iyabhodla iNgonyama yoMsamo. Ngiyathemba abantu abami idla amaningi sakini. Sisazoqhubeka ke namavideo njalo. Hleze ningaphuthelwa ivideo elandelayo izophinda iuploadwe maduze. Siyathokoza.